Sanibonani ngane zakwethu. Welcome to All Lyrics Music ngane zakwethu. Igama lami Olwethu waMtolo phansi eMzimkhulu ngane zakwethu. Angimangayi ngedwa ngane zakwethu. Cela umfethu azethule. My brother kuyaphileka. Lyrics mfowethu ukhamba kahle manjani? Kuyaphileka ngane yakwethu. Cela uzethule. Mfowethu u-MC ukuze imhlonto intamende ngalayini mashisa ibhamu esenda bemeshitha. Kulithuka lezinye zibe khulu imoshani mfana waphansi ebhekuvile emasizini ebusingatha. Kunjalo nje. Bafowethu sanibona. Wethu hamba kanjani? Kuyaphileka nyakwethu. Sicela utshela abantu ukuthi udume ngani kahle kahle. Yini odume ngayo? Siyakubona ku-TikTok, sikubona ama-event o-Big Zulu. Yini odume ngayo nganyakwethu? Mzala ngidumile mina gazi lami sengayiphutha yikuthi ngikhona emehlweni abantu ngaleso sikhathi leso ngenxa ya social media yabo. Umuntu ubuye bo MC nokusanda kuvela nje ukuthi ngibe interviewer ngiphinde ngixhume emgwaqeni ngifuna uraf so akukho kutheni ngane yakwethu yiko nje lokho mfowethu ngicabanga ukuthi yiko nje mfowethu engaziwa ngako nje online ngane yakwethu. Sikephi kahle kahle lana sifike ngani kahle kahle abantu bangaqaba sibone emgaqweni senzani nje emgaqweni ebusuku kangaka. Mfowethu sila ngihlala khona ora president resident yalapha ne DUT resident i Nyuvesi yasemakethe besinengoma mfowethu lapho khona bengimeme khona amaqembu i-MUT ngimeme i-UKZN ngamema ne-DUT baphelela abafowethu ngithanda ukubonga kakhulu mfowethu indlela abathende ngayo futhi silapho ethi orab bekunengoma Ngane kwethu hayi siyabonga nganya kwethu. Yinhle into oyenzile sibonile ingoma futhi iphumelele bekumnandi nganya kwethu bekumnandi impela. Sibonga kuwena futhi nokuhlela into enhle kanje. Mhlawumbe nawe olunye usuku ingaphinde kwenzeke uphinde usimeme futhi nathi. Mfowethu akukho okuningi ngithi bafowethu ngibonge kakhulu kwabangazange ngithi sondelani kimi ngisondele kini bese senza lento esondelmeni cause imhlola bafowethu Eduze. Eduze manje.